Abantu bayakhala amacingwane bathi abakubonanga esilweni. Kwenzakalani mfowethu? Hayi mngane kwethu ngiyimpela ngayo yonke indlela mntaka baba. Into eyinkinga kade singcwaba ugogo last week Sunday. Manje komalume bathi akuphele 7 days ngaphambi kokuthi umuntu aye entweni semicimbi ekuxokozela kwabantu. U7 days mawuphela namhlanje ke. So ke manje angikwazanga ukuphumelela ngenxa yokuthi ke asihlambulukile. Masihlambuluka namhlanje bese sikwazi ukukhululeka ke ngoba bathi ngaphandle bakuthiwa umbungcwabo. Uma ukuthi ke umcimbi impela la kufanele ubhiyoza khona uvunule akuze kuphele 7 days. Nami ke mfowethu ngahlonipha ke lokho okwedluzi. Ngoba ugogo wami lo bese 120 years kade singcwaba last week. Ilokho kuphela ngana ukuthi ngibamile. Awabaxola abakaphuka namakhema la kanjani. Kwenza amabhincu zobakhona ngokulandelayo.